Kusenjalo Inkokheli ye-ye-EFF umnumzana Julius Malema ityelela ingingqi ezihlaselwe zizikhukhula eThekwini namhlanje. Kulindileke ukuba uMalema aqale atyelele kwindawo yogobityholo iQuarry Road echatshazelwe kakhulu zezizikhukhula. Lendawo yogobityholo iQuarry Road iyinxalenye yendawo yokuhlala iClare estate nalapho kusweleka abantu abali-18 kuquka nosana olunenyanga. Sibonge kakhulu sila ku-informal settlement eQuarry Road la eThekwini ke okuyilapho sabona khona umonakalo omkhulu ngesikhathi ke umfula oseduzane nalendawo ugcwala ngesikhathi sezikhukhula waseke ukugula yonke imizi noma imikhukhu eyakhiwe eduze kwawo ukushona khona ke abantu abaningi esingimtholile manje uma bengichazela yona uthe umuntu oyedwa yena amkhumbulayo washona wagugula wona umfula ngesikhathi ke indlu ayihlala kuyona iguguleka. Silapha namhlanje ngoba ke uMalema owumholi we-ye-EFF ula namhlanje uzoletha usizo kubahlali balendawo ke lendawo ke iphansi kweClare States isibalo sabantu abashonile kulendawo su-18 eClare States. Ngicela sikusondeze nje usitshele igama lakho mase uyasitshela wena ukukhumbula ngesikhathi sezikhukhula owenze. Igama lami ngingudumazile Mtshali. Engikhumbulayo akukho ngoba ngangingekho la khona ngafika ngabaleka ngesikhathi ngibona imvula iyana ngibona ukuthi ngizothola ukulimazeka ngabaleka ngayo la lendodakazini yami kusho ukuthi ngabuye ekseni ngafika sekunje sesingasenazo izindlu seyigcwele amanzi egcwele udaka nekwangubo sekumanzi kwamimbhede sekumanzi yonke into sangazi ukuthi sizokwenza njani. Ma ade ungikhombisa indlu yakho eyonakele manje kodwa uthi usahlala kuyona kunjalo phela kanjani? Ayinto engizoyenza mntanami ngoba ngeke ngikwazi mina ukuyohlala lapha esontweni ngoba kufuna ngihamba entambama ngifike ngilala endodazini nami ngoba umlenze yami ayisavumi sengimdala. Manje ngibona ukuthi mangiya kohlala lapha esontweni ngiyolala khona kuzongavuma ukuthi ngivuke ekseni. Kanti lapha endodazini nami khona umbhede ngiyalala ngivuke ekseni ngithole nenkomishi yetiye ngikwazi ukuthi ngithole nokuya eswini bese ngikwazi ukuthi ngize lana ke. Sembonile umholo we-ye-EFF ekhuluma nawe endlini yakho uluphi siza kuthembisa lona? Ngithembisa ukuthi khona ozofika azosinikeza ukudla asinikeze nezinto zokuthi sembathe wathi usazoya eParliament ayoyibeka udaba lwethu ngoba uyabona ukuthi kunzima kanjani la ngihleli khona. Sibonga kakhulu ma. Sizohlala la sibone ukuthi ke umholi we-ye-EFF uzobathembisa nabahlali kwamanje asibuyisele intamba kuwe studio.